Ya kuningi besizokulungisa mfethu, you understand? Number 1, there is no number 2, there is no position 2 for Olamthuthu. Sebedelela too much. You understand? Kwi-log table njengamanje izinto ishintshile mfethu. Njoba ngisho ngithi mina ngiyinceku baba ngumuntu weBhayibheli. Ya wakwezwakala uJesu ecala le ndoda emfishane eBhayibhelini, uZakewu. Ethi Zakewu yehle emthini. Wadilika umthini namhlanje kudilike uZakewu waseNaturena. From number 2, yabo njoba unumber 3 uyaqhubeka uyehla ke manje. Back to number 9 ukuya phansi. Ungizwa kahle? Shintshile izinto baba. U2026 ligaya ngomunye umhlathi. Sazoba mnandi ezweni. Kuzochitheka ishebo. Lemfowethu siphethe ungamula la ngaphakathi. Kunongamula kuyakhanya, there is no load shedding arena. You understand? Njoba ngisho ngithi hayi. Uyabona abasadlala eDedeham. Ayithi basase kwi-old version. Thina sesi-upgradeile baba. Asisadlala e-stadium. Sesidlala kwi-arena. Ya so mina ngithuse ukuthi le league nabanikazi bafowethu bangadlala nje abadlalayo bayasiphelezela kodwa le league inegama eyethu singumnyama. Laba kade besibiza o-Game in Hand FC basazosikuma basilabayo. Siyapha. Kuzazoba mnandi ezweni. Kuzawuguga ama-brying stand kuphela inyama kuphela amalahle kumnandi ezweni shilo sokusaseka.